Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Besikade sigcine lana nesibalo sethu ebekade sisenzile sikhuluma ngama 30-60-90 degrees. Ngithi asiqhubekeke manje sithi ukuveza mhlawumbe ezinye izibonelo noma esinye isibonelo nje esincanyana nje esizophinde sithi sizama ukuzifundisa kabanzi ngama 30-60-90 degrees. Asibone ukuthi sizohamba sifike nawo. Ngidwebile-ke lana noma ngisaqhubeka ngisadweba ngisagcwalisa ngaloku mhlambe engingase ngikudinge kumdwebo wethu. Ngithi 30 phakathi njengoba ngishilo ngithi 60 ncathi besikanje noma besinganje hayi ngeke ngathi besihamba ngalendlela iye ukuthi sino h square root of 3/2 sathi times h nangezansi sathini sathi h over 2. Uma sidlulela sino 60 saba no 90 ncase no 30 yebo sino 90 futhi wethu ngoba yini ngoba sifakile ukuthi i right angle yethu. Khumbula ukuthi sizokhuluma ngendaba ya 30-60-90 ingakho no 60 wethu sufakile lapho. Uma siphiwe ke sithiwe 12 ngalena saphiwa nje kwathiwa sino 12 ngalena kwangekho kunye esikuphiwe okwangaphandle. Khumbula ukuthi into enjengalezo thina mina nawe nje asisasithusi noma kuthiwa bebengasiphanga lo 6 akusasithusi nje thina lokho sizenzile nje ibonele eningi esebenza ngokuthi inombolo zangaphandle ungayithola noma unezinto zangaphakathi kuphela. Awuthi nje bangithi ngiyabhala la ngithi ngino square root of 7/2 times 12 nanke u12 wethu equal 6 ne-square root over ne-square root 7 sa3. Khumbula ukuthi besiyitshelile eqaleni ukuthi u2 umeleni la uzobuyela kuma video kuyokhumbuza ukuthi u30 umeleni u60 umeleni u90 umeleni. Asusebenza kakhulu noma sucela kakhulu kuloko. Sino 30 degrees ngapha basiphi u5 nangalana bathi ke ux unongaziwa okusho ukuthi kuwo nje lo mdwebe sinako sinokuthi sino 5 ngaphandle siyafunwa ux sino 30 phakathi besino 90 degrees kucacayo ukuthi bese shorta nje ngo60 degrees wethu. Nansi hypotenuse yethu kube yabona ukuthi iangle yethu ya 90 degrees iqonde khona enokuthi uwona umuqo omkhulu loyo. Asithi ukubala kancane isibalo sethu lesi kusho ukuthi sizothini sino 5 equal square root sika 3/2 x singafaka u2 no square root of 3 ngapha sikuphendezele nje sikubhekise phansi senzele ini senzele ukuthi ngisekuphethe angisenabunono ngempela ke manje senzele ukuthi kube khona o2 abasusanayo nangano bo3 bethu basusana base ngithi equal x ekutheni equal x wami ke uthi ngigoqa impendulo yami ngifuna ukuthi mhlambe ngiyithathe uma uthi ngizosebenza ngiqhubeke nayo ngiyoyibhekisa le ngibona ukuthi ingabe sihambe ngendlela ekuyiyo yini uthi ngibhalela ngithi ngithe x wethu is equal to 10 over square root sika 3 ngibona ukuthi u3 square root ne square root sika 3 sengiphana u10 square root of 3 uma kutimezana ngoba ngifuna ukukhiphana isquare root la ngezansi sengayigoqa kanje ukuze kube kuzwakala njengento efundeka kangcono ngoba isikhathi esiningi abantu abafuna indaba yokuthi ezansi ngibe ne-square root uyayibona into njengale ikona okungishiya ekutheni ngithini ngitimes nge-square root of 3 phansi naphezulu okungishiya nokuthi x wami unjani u10 square root of 3 ngezansi ngibe no square root of 3 uyabona nalapha phezulu ngino 5 square root of 3 nani no over 3. Zilula zimnandi kakhulu lezibalo zidinga nje ukuthi uzifundise ukuthi uzenze njalo nanjalo uzujwayele.